Hello. Sayimina umfoka Masango. Inkunzi Malanga. Sayimina uDumakho. Sayimina uMasango uveze. Bafowethu. Yithi kunento emedani yaqhamuka emqondweni wami. Serious. But abantu bayizwa wrong and batshelwa wrong ngayo. Kanti ayiyona. Eyiyona uzoyizwa ngami umuntu okulempilo. Yabo. Uyabona bafethu asingadlali nabantu. Or ningadlali nabantu. Yabo. Aningadlali nabantu. Yabo. Uyabona njengoba ngijima mina. Ngijima njena. Izandla zami noma zinjalo. Ama-dumbbells ngiyawazama ukwabamba. Ngazo zinjalo. Isandla sami silimele kodwa ngiyazama ukuthi ngingasebenzisi kakhulu. Yabo. Yabona bafethu angifuni ukubamba amanga. Ngakhohliswa abantu. Yabo. Ngakhohliswa abantu. Bethi abantu hey umuntu okhubazekile ohleli wheelchair akakwazi ukuyocansini akakwazi ukuvukela akakwazi ukwenzani ngazodlala abantu mina yabo. Yabona njengoba nganginitshela ukuthi kunama position ithambo ukulimala kwalo kuno C kuno T kuno L bese kuthi from OC C1 to C7 bese kuthi OT T1 to T12 bese kuba OL yaphansi OL ke ngikiphathe yabo labo bantu ba strong kakhulu. Yabona uC no T uC u-understanda kakhulu uT engu-understanda ngokufunda nokuxoxa nabo nokukhuluma nabo ngoba ngisuke ngifuna ulwazi ukuthi uT abantu abakwazi ukusebenzisa izandla abangakwazi ukusebenzisa inyawo yabo from la emahlombe kuya la isinqeni bese kuba nezigaba ukuthi mhlambe mabe ithambo lakho mhlambe limale from T1 to T4 mhlambe usuka la esifubeni kuya phansi awuzwa from la esifubeni kuya ekhanda uyezwa mhlambe kuthi T8 mhlambe T8 kusuka la enkabeni kuyanyuka ekhanda uyezwa kusuka la enkabeni kuya phansi awuzwa yabo kuye ngokuya uzofike kuthi 12 mhlawumbe uthi einyawo esinqeni kuya phansi awuzwa from la esinqeni kuya phezulu uyezwa yabo depende ukuthi ulimale kuliphi ithambo yabo. Yabona lapho bese kuba yini kube complete ne-incomplete yabo. Into ebaluleke kakhulu engingayisho even bona abantu abakhubazekile ngoba ngithi ngizama ukuqondisa kubantu abangakhubazekile ngoba basonela nabantu besifazane. Umuntu wesifazane azothi umuntu okwe disability ohleli wheelchair uyikabisha yabo. Ngiyamangala ngoba sinabafazi nabanye babathola abafazi. Okay, yes umuntu wesifazane into isibusiso sikhoma from uNkulunkulu nabakini abakusingathile uthi uyokwamukeleka uphiliswe. Yabona abantu abakulama position engiwashoyo uL yenzansi ngeze ngubala ngoba amathuba amaningi bayaba nezingane bayayithola izingane baya-produce ama-sperms abanye abawa-produce ama-sperms yabo abawa-produce ama-sperms abanye bawa-produce ama-sperms kodwa the more ujima the more ama-muscle ebuya emzimbeni wakho yabo the more ama-muscle ebuya emzimbeni wakho the more umzimba ukwazi ukuthi ube active. Umzimba uzoba kanjani active? Kuthiwa utshelwa ukuthi kuthiwa umzimba ufile
hayi ukuthi usuke ufile dead. I-spinal cord umgogodla wokuphatha ama-nerves asuke engqondweni. Uthumele engqondweni uthi hambe ungithinte lapha onyaweni, uyasho bese kugijima kulayini wonke uthi njengocingo i-telephone, telephone ya, yabo. If kwanqamula intambo ya-telephone, i-message ayiqhubeki. It's the same thing ke ne-spinal cord, yabo. So if kwanqamuka leyo message ingabe saya laphana, ingakho kuthiwa jima u-exercise. Ama-incomplete ngikhuluma ngawo. Umuntu o-complete suke ulayini unqamukile. Ulayini ngizwe manje ngoba ngiyafunda nge-spinal cord kuthiwa eJapan bakha futhi kodwa unqamukile. Mina ngoba ngagxobeka kuthiwa leyo nto iyalungiseka manje. Sebenayo indlela yokwenza kuthiwa ngiyakhohlwa lela gama balisho uthini. Kuthiwa ufakwa i-drip, ujove i-drip ihambe iyohila lapha la suke sigxobeke khona mase siyavuvukala, yabo. So siyenzeka uthi ukwazi uphinde futhi ube sharp unyaka nje owodwa. Mina njengoba ngiyi-quadriplegic, njengoba mina unyaka owodwa uthi ngiyakwazi ukusukuma ngiyahamba, yabo. Yes, umzimba uyakwazi ukuyihila wona. How much more nje basebetholile eJapan ukuthi bayakwazi ukwenza leya drip abayishoyo, yabo, ukuthi uma uguglisha kahle uzothola leyo nto, yabo. Especially if i-spinal cord sakho sigxobekile, angisho masinqamukile awukwazi usixhumeki, uba i-complete. So ma uyi-incomplete, amathuba amaningi ukuthi baney'ngane elokuvuka liyavuka. Bese kuba ukuthi if ungajimisa umzimba weak, lizovuka kanjani weak versus uyintekenteke? Umzimba uyakhohlwa, yabo. Lithama ukukhohlwa. Mina ngitshelwa yimina iquad, umzimba ngawulokhuza, ngawujimisa, ngawukhumbuza ukuthi hey wena khumbula ukuthi, yabo, wini, yabo. So manje ke nina nizolokhu nitshelwa abantu nithi hey liyavuka. Oletha umuntu wakho la ubothi liyavuka yini. Bese ngasabuyi kwena ngindaba yami. Ngobani uthola ama-ingredient amanye anzima. Usayibo kanjani? uNkulunkulu umndeni wayakha le yanto ukuthi hey uma wangena ubusaphuma. Ngoba mina ngwazi ukwenza le yanto wena ongakwazi ukuyenza owumuntu. Ukuthi phela ngeke sisabolekisana, kodwa makuthiwa kuyabolekisana, ngabe ngeke ngibone ukuthi uyobuya yini ezekwena, noma ngeniqabane yini senibanga ukuthi lesa sinqeke sakwazi ukwenza ukuthi kodwa wena okwazi ukwenza ukuthi. Watch out, ngamthatha kancane omunye umuntu, yabo. Yabona ilento i-dumbbells ngibamba kanje, angikwazi ukuyiphendula kanje, uma mayithanje izoko phela fanele ngibambe kanje, or ngifake kule eyisigubhu ngibambe kanje, or ngifake bese ngibamba kanje ngayo, but angikwazi ukubamba, yabo, into ilenge. Manje bangaxaki abantu ukuthi ngibambe kanjani, yabo. So yonke naleyo nto ukutraina ukuthi yini engayenza yenzeke, but lengaloku angisayisebenzisi ngoba ngalimala, yabo. So bafethu abantu baba ney'ngane, but jima, usebenzise izinto ezowenza ukuthi umzimba wakho ube wake up, and then-ke bese uyabona ukuthi akeke kuze kwenzeke yini. Buza mina ngizokutshela, ingakho ngithi hlezi ngithi commentani sixoxeni, nginitshele engingakwazi, if ngifuna ukukhuluma ngezothando, ngifuna ukukhuluma ngayo le topic engiyishoyo, ngibuzeni ngizonitshela. If futhi yes bakhona abangakwazi complete, bakhona futhi abangavukelwa ngani ngesimo sokuthi nokuthi, yabo. Injalo bafethu, injalo lento. Kodwa nokugada amakhwata ayingozi amakhwata, angazi ukuthi adalwa kanjani, ngoba phela ibona abantu abalimele kakhulu, kodwa hayi,
mshini baba. Subscribeeni, sikhomenteni, silikeni, sharp sharp.